akudlalwa lapha kumkhonto ubaba usebevele wabaxebula kaba amadiski onomvalo beno TG wathi akazobaxosha uzobaxebula amadiski wathi nje no signing powers imali sisukane eduze kwayo basuse emalini bobabili kunzima kudlalwa kupolitiki khumuka isiqoko khumuka umakarapa amathaqonsele entshebeni yile ayi abaziyo bathi emkhontweni ulala kuwunye uvuke kuwunye hayi namhlanje sivuke ngeindaba zencwadi esiyivuke isabalele zonke inkundla zokuxhumana isabalele kuma WhatsApp group isabalele emagrupini wonke omkhonto wesizwe nakubantu nje lencwadi yena ikhuluma ngohlelo lwezezimali impela ukuphucwa kwamandla abanye bagcine bedidekile bengazi noma kuxoshwa abantu noma kwenzakala uma aqhamuka incwadi emkhondweni kwaziwa ukuthi hayi isuka nekhanda lomuntu abanye bayitolike ngendlela eziningi ezihlukene buka nakho amakhosikazi ami la singanaki ibhaliwe yabo family love ayinake konke lezi zinto okwami lokho so sisahlangana ke nevideo ke ekambovu ke naye njobe ichazile kumbovu wathi hayi cha kudonswe nje amandla go SG nakuza kwabo so lokho ke sithole incazelo yakhe sambisa sakuthola ke incazelo ephelele ukuthi ke what is the meaning behind lencwadi why qhamuka so sigubhukani lencwadi ukuthi ngempela what is happening what is cooking oil yebo kwatholakala ukuthi cha njengoba iqhamuka izolo nje khona imali ibiza izolo manje ibiphoqa ukuthi akwenziwe inguquko ngokusheshsha ukuze le mali iphephe so that is why ke lesinqumo ukuphoqa ukuthi senziwe izolo sigubhukani ngokusheshsha kwakuphuma lo ncwadi biqonde ebantwini abathize kuthiwa nje incwadi nje ningalinge nizwe abantu malwe bethi nje it's fake that ncwadi is very legit so ke sizoyilalela ke echaza ke head of security KZN nophinda abe member of National Security MK nophinda abe member of intelligence omkhonto wesizwe Commander Mshipheni abaningi bamazi ngokuthi Manzini abanye bamazi ngokuthi chief uyachaza ke lencwadi ke ngokusuka nokuhlala kwayo ke ngicabanga ukuthi ke kulabantu sibatholile awukho umthombo othembeke njengalo sithi nje sicela nibeke indlebe nizwe kahle ukuthi uthini uCommander omkhulu uMshipheni yo sizwele asiphinde sithi morning Maqabane no Maqabane incwadi yabantu abase finance ethunyelwe kubona but someone uyishuthile incwadi wayiposta le ncwadi isayino umongameli izolo ibibheke e-office lika treasury but someone ukhethe ukuyishutha incwadi wayifaka emagroupini and that's why incwadi ngathi inokufilisa but incwadi it's genuine. I'm sure of that. Ngiyahlala ekomidini ebelihleli no president incwadi igenuine ma comrade ukuthi ukhona umuntu oyishuthile wayilika for the purpose ukuthi idoubt ama comrade ingakho eyishuthe ngendlela ayishuthe ngayo but ke upresident usazo announce ama decision akhe wonke awathathile soon ake ngikuphi clarity la i-intention kamongameli is to make sure ukuthi kuma election kuzosebenzeka imali ikhona i-reason ukuthi akhiphele yancwadi izolo ingoba khona imali bekufanele ingene khona izolo ebusuku abe stop ukuthi ingathintwa ngoba bese kukhona izinsolo zokuthi sekune uhlelo lokuthi leyo mali ithintwe wrong kanti ifocus kamongameli ikuma election 2 umongameli inhloso yakhe ukuthi ama resources ama election awazi ukutholakala umkhonto uye kuma election well equipped 3 every payment ezokwenzeka kumkhonto ama account awafreeziwe but kumiswe abantu bebesayina umongameli uappointe abantu abasha kanti yonke payment ezophuma izoba neauthorization yakhe before idedelwe imali
ngisho ukuthi ke for this interest kamongameli yomkhonto wesizwe onokuvikela umkhonto wesizwe nokwenza sure ukuthi umkhonto wesizwe awushawa ilento eshaye kwi-registration esiphuma kuyona la umkhonto wesizwe ongabonakalanga ngama-resources aqhamuka kwiphathi kwamkhonsena kwamphatha kabi kakhulu umongameli. Ingakho ethathe lezi inqumo ziningana-ke inqumo ayithathile nizoyibona i-announcwa for ukuthi lama-election siye kona umkhonto wesizwe well equipped. Uyakhala umongameli uthi masiya kuma-election kulesi sikhathi kusuke sekubhizi kakhulu emkhontweni, but this time akukho kanjalo ngoba kuloku kuthiwa it's a zero budget, ingene imali isebenze in a wrong way. Now uthathe isinqumo-ke sokuthi aka-protect-e imali yomkhonto, a-protect-e ukusebenza kwamalunga omkhonto on the ground adinga ama-resources. Ileso isinqumo sikamongameli. Le ncwadi ithunyelwe e-National Parliament, yathunyelwa kuma-legislature, yathunyelwa kuma-province. Someone-ke kulezo inhlaka uyishuthile wayese eyisenda emagroupini njoba niyibona inje ingoba ishuthiwe okungenzeka ukuba ifone yakhe lowo muntu engekho right, but zonke inhlaka zomkhonto wesizwe seziyitholile le ncwadi Maqabane. Ake ngibonge. Bongeke Comrade Sizwe ngalo ncazelo. Sithi nje lingakhohlwa ukulike ni subscribe kwi-channel yethu Isiqandulo. Sithi nje silosibongile ngokuloku nisilekelela ekutheni ikhule channel. Sithi nje nenze njalo nidlulisele nakwabanye. Sithi nje siyabonga. Shibirishi siyashibilika. Danko.